noma ngaba imanager kwamasipala even if ngaba umphathi kwamasipala, noma ngaba ikhansela noma ngaba yini even if I can be a counselor or whatever, kodwa mase sifike la when we are here, asina manager akekho umphathi la. sinabantwana bakaNkulunkulu We have children of God. noma ngaba udokotela Even if you are a doctor, asinawo udokotela la we don't have a doctor here. abafitha ukusikhonza Abakwazi to serve us. abambethiswe ijazi lePentecost Those who are clothed with the power, the cloth from heaven. ungaba nalo laseyonisa li right You can have a gown from UNISA, kodwa masula but when we are here, sifunele Pentecost we want for the one from Pentecost. yilona lo uphiwe okubonakalisa umoya Each one has been given to demonstrate the Spirit. yilona lo uphiwe Each one is given. akusho ukuthi uzophiwa It doesn't say we will be given. once wamukela uJesu Once you receive Christ njengenkosi nomsindisi as the Savior and Lord, unento you have something ongayisho that you can say. yilona lo uphiwe okubonakalisa umoya Each one is given for the demonstration of the Spirit kube ukukusiza to help. uma umphambi kwethu When you're standing before us, asikudingi ukubonakalisa imfundo we don't need that which shows your education. sifuna ukubonakalisa umoya We need that which shows the Spirit. ngoba ikhona okuzosiza ibandla It is that which will help the church.